Elokugcina ncike leli hora esikulona ohlelweni Ekhaya Jikelele sisemanzini imbukeli lisilahlile icala lavele lashona emini iguqile imbabazane mahaqa ukhotheme umntwana kwaphindangene sizolokhu nje sikwethulela ke ukuphawula kwabantu ebebesondelene nalo usungulu oluyibunumunu igama lami nguNoxolo wakwamtshali Mwali ngihamba naye ukukholosa wakwaLubisi hayi tutuyini masimkhulule umuntu omdala masimkhulule. Hayike mbukeli masiphinde ke sibulise kwaye sinamkele kwindawo ngendawo nempangelo apho nikhoyo ukuba ke ubunathi ukusukela kwirate yokuqala yenkqubo okuzawuthi iganga lomzuzu uvile kwaye wabona ukuba siqwalasela ubomi bomntwana uMangosuthu ubuthelezi nalapho ke sijonga inkalo ngenkalo zobomi bakhe neziquka indima athe wayidlala kwezopolitiko kweli nakwisizwe sikaZulu njalo njalo isendimlo ke ukholosa kaLubisi Qhubeke novimba wethu. Uzotshalwa ngolesihlanu undunankulu lesizwe samaZulu nobe ephinde abe umsunguli weqembu iNkatha Freedom Party. Imbabazane emahaqa iguqe isineminyaka ecela eminyakeni eyikhulu ubudala. Indoda ikwenze konke bekufanelekile yawafezekisa wonke amaphupha. Yona yaphila ubomi nabantu yamenza umehluko ze kuthi xa uphumo wayo umphefumulo ke singakhali imane kodwa sibonge simbulelo phezulu sithe inkosi kuThixo ngobomi konoku sikwamkele sizivule nenhliziyo ukuze umoya weliqhawe wona ulale ngoxolo iphumule maningwevu nomzimba uchuphole ziphele nenhlungu axolelwe namatyala jonga wena wenzile kwanele wanguye umzekelo wawuzoba nomfanekiso kuthezingqondweni wasivuselela imimoya wayiphilisa nemiphefumulo sitilala ngoxolo qhawe wona umphefumulo uzole zabatha bekhaya naso sonke isizwe siyamkela intando kaThixo singamsoli umdali simqalekise lesingamvumela ngendawo asilahlekise thina sibambelele kwimfundiso zakho namabali singaze silibala igalelo lakho nokuhlakanipha kuthi ngokuwa kwakho thina sitholane sihlangane sihlobane ke sibambane mani sibe imbumba siuqhubha umzabalazo silizisa uthando noxolo kwisizwe sona sisigcine sibane singacimi uyabona ngala amazwi umntwana omXhosa uthi lala ngoxolo mzukulwana kaShaka ukuphumula umzimba uphole noko wena wenzile kona kwanele. Indodana yenkosi uMangosuthu Buthelezi umntwana uZuzifa uthi imbabazane emahaqa ibingaphezulu nje kukababa kuyo kodwa ke ibingumholi ngisho nasekhaya ngaleyo ndlela ke umndeni ugqemeke udume lwengozi lokhu ukusho izolo enengxoxo nentatheli Iindaba ze-SABC ezinze eThekwini uSimphiwe Makhanya. It's been a very, very difficult time. As you just said, I've been worked with him very, very long time, not only as a father, but I got quite involved and sucked into all that he does. So really it's very difficult, I know, for the whole family. But if for a moment I just talk about myself for a moment, it's really very, very difficult and I don't know how to cope. I'm numbed. We are all bereft. We're at a loss. At times you feel like it's a dream, but this dream that you don't wake up from the dream, from the dream. So it's a very, very difficult time. Actually, we do not know how we're going to cope. The home itself, the homestead, it feels very light. I mean, it's just buildings, because the home really is a home with through the head of the family. So the pain I cannot describe to you now, and it comes with all sorts of things. I think maybe the one thing one can thank Ushenge for is that he gave us all the foundation. He taught us his values, not only by sitting us down and talking to us, but just by observing how he ran his life. And of course, I mean, and you see what is overwhelming. You know, they say when days are dark, friends are few. But I think that we are just overwhelmed by the warmth that, I mean, like a blanket that has, I mean, covered us up in this very, very difficult time. And maybe another thing which one is observing, we were saying as a family,
You never realize the immensity of the person when he's your family. But what we are seeing now is we're just overwhelmed. But at the same time, we really wish to express our deep, deep gratitude to the friends, to the nation. We just don't have the words to thank everybody with what they've expressed to us in terms of trying to comfort us. Kanti kusenjalo mbukeli uninzi labantu liyaqhubeka nokuthumela amazwi ovelwano kwaphinda ngene. The question is, where does one begin when passing condolences of a figure towering as Mntwana Nkosi wakwaPhindungene, Chief Gacha Buthelezi? His Majesty King Mswati III, Indlovukazi, and the entire Maswati nation have already conveyed their sympathy and condolences to the President of the Republic of South Africa, His Excellency Cyril Ramaphosa, the people of the Republic of South Africa, and indeed to the family of Mangosuthu and all the organizations and structures he has worked with and which he has been working through. The Maswati do consider the demise of this great giant as a huge loss in the region. However, we take solace in the fact that the shadow of Usheng will continue to loom into the corridors of history. We are not going to miss the way which he charted for the region to follow when we come to issues of political emancipation, when it comes to issues of conflict resolution and reconciliation. We will never forget the role which Mangosuthu Buthelezi, who chief played towards ending the violence and the murders that were ravaging the province of KwaZulu-Natal pre-1994 and through 1994 into the new democracy. He showed great skills and acumen when he joined the negotiators in Kotesa 1 and Kotesa 2 to come up with the program that ushered the Republic into a democratic dispensation. We have watched him with envy as he executes his duties both as second vice president of the Republic, as a cabinet minister, and a long-serving member of parliament in the National Assembly of the Republic of South Africa. The whole region of Southern Africa, or the whole continent of Africa, have lost a giant. We have lost a man of stature, yet at the same time, we are saying because of history, the history which Chief Gacha Mangosuthu Buthelezi is leaving behind, will continue to mentor us and orient us to the vision that he had for the region and for the continent of Africa. To his family, we say, receive our condolences. To the people of South Africa, we are saying, receive our condolences. And to all inhabitants of the SADC region, the Kingdom of Eswatini's government pass its condolences at this hour of difficult and the loss of such a great man. Thank you for the opportunity. Mbukeli njengamanje ake sibheke ukuthi kuhamba kanjani lapha kwisimo sezulu.
naso uphumthakazi naso ezothakazi naso. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho eqaqambisa ulwimi lwemveli uDTT. Amazovelwano yathontelana asingise kusapho lomntwana kaButhelezi kwi-IFP nakwisizwe sakwaZulu. Oku ke kuza njengoko abemi boMzantsi Afrika bebonakalisa imbali eyadlalwa ngumntwana kaPhindangene uMangosuthu Buthelezi. Intloko yendlu yobukhosi bukaMandela kunye nebhunga lemveli yasemvezo uNkosi Zwelivelile kaMandela uthi naye makaphosa umnatha abone ukuba ubuya nantoni. Enkosi Zwelivelile masibambe ngasibini ngexesha lakho sikubulise kwinkqubo yethu ekhaya jikelele nakubeni nje simanxeba silila nje namhlanje. No, masibulise nathi kubaphulaphuli bakho silusapho lakomkhulu kwaMandela nesizwe ngokubanzi sakumvezo njengoba sililisana nosapho lonke lakwaButhelezi nesizwe ngokubanzi emahlabathini noZulu jikelele. Sibambe ngazibini sisitsho nje sisithi camagu makhe sithethe ngelifa lomntwana uButhelezi athe walishiya ngasemva kwaye ngendlela mhlambe ethawuzawuqinisekisa ukuba inkokheli zemveli zinelizwi elilibalulekileyo ekuthatheni izigqibo kurhulumente. Siyaqonda sikhumbule kaloku into okubana endulo siyaqonda into okubana isizwe sasikhokhelwa bubukhosi ndawonye nemboni. Ungathi mhlawumbe indima umntwana kaButhelezi athe wayidlala eqinisekiseni into okubana inkokheli ubukhokheli bemveli xebe buyaqinisekiswa kwaye buthathwa njengento ebalulekileyo. Sinenyeba enkulu thina apha silusapho lakomkhulu ngoba umntwana kaPhindangene uNkosi uButhelezi waqala kwamandulo ngokwazi inkosi engasekhoyo utatomkhulu uNkosi uDalibhunga kodwa akaphelelanga apho kubuhlobo wayenabo ngoba njengoba waye lilungu elikhulu kwinkosi zakwaZulu wayesoloka ehamba nesilo kumkani uBhekuzulu xa besiya 8115 eVilakazi Street beyobona uNkosi uDalibhunga kodwa nalapho njengoba uNkosi uDalibhunga wayevalelwe wamane eThengqolo uNkosi uButhelezi ukuya akuyombuka babonane bathi nakhona utata unzalayo uNkosi uZwelinzima Makhathule wanika Bangindela ngelixesha esesikolweni KZN wayephansi kwesandla sika mntwana kaPhindangene. Nami ndibe nalo nyeba yothi ndiba lilungu leParlamente ngo-2009 ndifikelele phezu kwezandla zakhe ikwazi uba phansi kweliso lakhe. So sibe nenyeba enkulu silusapho lakomkhulu uba obubuhlobo bendlu kaButhelezi nendlu kaMandela sibubone buqhuba iminyaka neminyaka. Sifunde lukhulu thina ngendima athe wayidlala kubukhosi bakowabo nokumela ubuzwe jikelele bukaZulu. Sinothi izinto sinothi sizicaphule ukwazile uphakamisa isizwe sakwaZulu. Into elangalalezelwayo noba yiphi inkosi uba ibe nendima ezawuthi ikwazi uyidlala kubukumkani bayo noncedisa ikumkani ephila phansi kwayo. Loo nto ke sithi umntwana kaPhindangene aze alale ngoxolo. Ntonegazi uthetha apha into okubana ngenene umntwana uButhelezi uye wayimela okanye uye wabamela abakwaZulu wabonisa ubukhokheli obungagunqi. Ungathi mhlawumbe zeziphi ezinye izinto ekufuneka zifundwe kuye ingakumbi kwisizwe sakho njengokuba usikhokela? Ndicinga into ebaluleke kakhulu kuye thina besithanda uyibukela ibinto othobeka kwakhe akakhathali uba umuntu ibimkhulu oremncinci kangakanani beyingumuntu okwazi wamkela nothobela abantu.
sikwazi ke indoba sifunde into ngalonto kuye kodwa bemxabisile futhi umuntu ngamaxesha wonke uba esoloka ekhangela uba intoni yanothi ayikhile ngomuntu eyawuthi beluncedo kusizwe ngokubanzi lonto ke sibone ngamaxesha amaninzi apho aye wadlala indima ngakumbi yokhusela amasiko jikelele not phakwaZulu qha kodwa nakwezinye izizwe apho asoloka ethi amasiko makabe into yokuqinisekisa intoba yakhusela bobukhosi sibonile futhi njengendunankulu yakwaZulu wayesoloka ihlabela mgama intoba ubekho umuntu wonke kwaZulu xa kukho izinto ezenziwayo uZulu jikelele akwazi uphuma ngambombozone uqinisekisa intoba baba nendima abayidlalayo kumasiko abo ilonto nathi isathi safunda luninzi kuye size izinkosi zisentsha Ndanegazi ndiyayithanda kakhulu into ibalulayo yokubana ngenene besimbona into yokubana amasiko nezithethe ibiyinto ebesithi mayilondolozwe kuba eneneni akukho sizwe esinokuceba sihamba mhlawumbe ngenkolelo okanye ngamasiko amanye amazwe ngaphambi kokuba nje sihlabele emgama nodliwano ndlebe ndiyathanda into yokubana sirhabule sifince sijonge le video okanye siphulaphule le video ilandelayo. uMadiba nami sahlangana ngeminyaka ye-1950 sikhongolose nalapha esejele azange singathintani nalapha ngizoganwa wayesihlobo esikhulu sasemzini lapha komzila lapha ngizoganwa khona. Siyamva apho umntwana esitsho into yokubana bahlangana notata uNelson Mandela ngonyaka ka1950 esitsho into yokubana nakubeni nje wayechata wayekhona emva kokusungulwa kombutho weIFP kwabakho mhlambe iyantlukwano phakathi kombutho iANC nayo iIFP kodwa ke ezinkokheli zimbini zenza inzame zokuba zidale uxolo. Khawusixelele ngentsebenziswano yesisibini njengenkokheli zalamaqela omabini. Lapha sisoloka sibuka silikhaya into ubuhlobo bukaNkosi uDalphunga kanye nomntwana kaPhindangene side siyise nobuhlobo bethu nobugazi bunye nokumkani uDalonga Kaizer Mathanzima uba ibingabantu soloka bebekele uba bakhangele ilonto bunothi independence yohlanga uNkosi uDalonga engumuntu wayefuna iTranskei izimele njengoba kanye no Nkosi uButhelezi wayesoloka ephakamisa uZulu efuneka naye abone intoba isizwe sakwaZulu siyazimela so selekhaya sasibuka ngolo hlobo lona uNkosi uDalphunga zange abasole ngantonye kodwa wayeyiqonda intoba eyona nto bebeyiphakamisa kuba babe nesizwe sakowabo esizawuzimela njengoba iSwaziland izimele njengoba iLesotho izimele njengoba iBotswana kaKhama izimele kodwa xa siya kuNkosi uDalphunga engumuntu ofuna inkululeko yoMzantsi Afrika ophelele lonto ke zange iba beke buqala into yoba bangakwazi usebenzisana siye sayibuka thina silekhaya iminyaka neminyaka uNkosi uDalphunga wayesithi xa ephuma njengomongameli woMzantsi Afrika aye phandle oyena muntu wayezamushiye ambeke umuntu ozawubamba olothutyana ayengekho ephesheya wayesoloka ejonge kuye umntwana kaPhindangene ube yi-acting president kumajelo amabini amathathu xa niqikelela lonto ke ibibonakalisa obubuhlobo nothemba nothembeka kwakhe umntwana kaPhindangene yesayiqonda thina uba ibengumuntu ngokwe ekhaya njengoba wayesoloka ethetha kaninzi esithi umalume wakhe uPhikisile Seme
wayekhona ekusweleni kwalombutho kakhongolose, naye ukhula kuwo lo mbutho. Ibingumnqweno wakhe wophinda uthi xa egobe sebuyele kumbutho wako kodwa loo nto ayidange ifezeke. Ndicinga ishiya ke into phakathi eenkokheli ezintsha ezizawuthi zithathe uya phambili uba yicingisise le nto nemvelaphi yakhe umntwana uba isukaphi. Mntonegazi, kumazwi lo watshoyo kuyangqineka into yokubana ngenene isizwe ngesizwe sinoxanduva lokuphanda nzulu ngembali, imvelaphi nenkcubeko yaso ukuze kube kanti siyazifumana ii-solutions okanye undoqo wezinto esingaboni into yokubana konakelephi xa sijonga nzulu kwezi zinto othe wazikhankanya. Mntonegazi, sibamba ngazibini ngexesha lakho, asiyazi into yobana mhlawumbe singabulela sithini, siyabamba ngazo zozibini. Siyathemba into yokubana naye umntwana uphinda ngene xa yeva uthetha ngolu hlobo uncumile apha ekhona kwaye uyoqhubeka abe sisithunywa esihle ezweni lomoya. Sibamba ngazo zozibini. Bulela thina, enkosi. Lowo ke mbukeli ke besithetha nayo usuka pha kwindlu yobukhosi bukaMandela kunye nebhungo lemveli lasemvezo, uNkosi Zwelivelile Mandela. Sidlala indlebe naye ke ngendima eyadlalwa nguye umntwana uMangosuthu Buthelezi ukuqinisekisa ukuba iinkokheli zemveli zinelizwi kurhulumente. Ngokumbukeli masithi nje qhwi evenkileni usabukele iEkhaya Jikelele. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, Jesu usithethele, siyabonga Jesu. Spirit of my own, then Jesus Christ and righteousness. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Siphinde sikwamukele umbukeli Ekhaya Jikelele. Mbukeli, imbabazane emahaqa ibingagcini nje ngokuba phambili kweyithinta ukubuswa kwezwe kanye nje naseyintweni ezithinta umsebenzi wasendlunkulu kaZulu. Kunomjaho ke obizwa ngePrince Mangosuthu Ultra Marathon okungumjaho ogijinyelwa ngaphansi komkhandlu umzinyathi. Kanti ke njengamanje sixhumana ngeZoom nemeya lomkhandlu ubaba uPetros Ngubane. Baba Ngubane, sikubingelele ohlelweni, sikwamukele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakhe, yize nje sisemanzini. Angikhuleke kuwe Nkosazana, ngikhuleke na sendlunkulu yonke nobalali yakho kanjalo umndeni wonke wakwaButhelezi wesizwe kwaphindangene. Baba Ngubane, asiqale nje ngawe njengelungu lezombusazwe, akuphefumule nje iguqile imbabazane emahaqa, umholi weNkatha Freedom Party. Kwazana mina umlando wami nomntwana usuka ekujuleni kabi ngoba ngajoyina direct mina ngixhumane naye umntwana ngo1977. Cisho kuyona inyanga le kwaAugust September. Manje ke sisuka lapho ke kuzobe namhlanje umntwana ngoba umama wami washona ngawo lo nyaka. Kwase kuthi futhi ngo1985 base kushona ubaba ongizalayo. Wabe seba njengobaba kimi umntwana. Ngesilungu abathu guardian. Wayeseke ngilekelela ukho konke noma sengiyofunda iziqu ngenza imfundo yobuthishela ekolishini eMadadeni. Wangikhokhela okokuqala ngenza i-primary teachers certificate. Ngabuyela futhi ngawenza i-primary teachers diploma. Wangilekelela kulokho umntwana. Okuningi ke phakathi kwemindeni yethu yombili, umndeni wakhe wakaphindangene nomndeni wami, ngibe njengendodana kuye. Isikhathi eziningi mhlambe kabili ngenyanga bekufanele kuba ngiye ngivakashele umntwana ekhaya kaphindangene, noma kathathu uma into ziningi zinzima ekufaka sikhuluma ubuso nobuso. Angikhoshi ngalokho noma ngabe bese eThekwini ngomsebenzi noma ekuphi kwakufanele ukuthi ngisondele eduze kwakhe mangidinga kuba asokhuluma ngalokho afuna ukuba akusho kimi noma angithume khona. Ngaphandle nje kombusazwe ke lo esengichaza ukujoyina kanjalo waba khona ukwethembana, wangethemba ngimncane noma kukhona amalungu
amakhulu eqembu abuthaka aselele ebhedlela abahlonishwa abakhulu ababe ngongqongqoshe bakhe umntwana noma kukhona amakhosi ahambileyo neziqonga zeqembu nesizwe wayengithuma umntwana ngihambe ngiyothula inkulumo zakhe maningi amakhosi nezikhulu zeqembu engithuma ngiya nasebhedlela ngiya nashemzini yawo noma kukhona abangazwene eqenjini abakhulu ngaphezulu kakhulu kwami ngezikhundla wayengithuma umntwana ukuba ngiye kubo nabanye abangamphethe nje kahle ngezenzo zabo engeke ngibabale ngamagama abo la wayengithuma kubo umntwana ukuba ngiye ngikhulume nabo. Yebo mhlonishwa umeya nje njengoba usho ke nawe ukuthi umntwana ube umuntu onjani mhlawumbe ke sesicela nje ukuthi usibeke esithombeni ukuthi ube umuntu onjani ke sesikhuluma nje ngaye njengomholi weqembu nanokuthi ikuphi nje wena ongathi ukuncele kuye. Ukuncela kwami kumntwana njengoba ngisho ngithi ube ngubaba kimi kwenkathi bengamthatha ukuthi ube ngumfundisi kimi kwenkathi bengamthatha ukuthi unjengomzali kimi ngoba noma ngifikelwa kuhlupheka kokushonelwa emndenini wayenza lokho noma ngigulelwe emndenini wayenza lokho sasikhuleka nomntwana uma ngabe kuzoba ingqungquthela noma isiphela ingqungquthela siba uNkulunkulu angeke ngibale ukuxhumana nomntwana abantwana bomntwana inkosazane inkosana nenkosazane esele umntwana nalaba sebeyahambayo bayakwazi lokho engikushoyo angazi ngathini ubuqotho engifunde kumntwana umela into ungahambi neningi kodwa umele lokho okholelwa ukuthi kuyikho ungawesabi ungancothosi umntwana bengafuni ukuxhomondela ube ngamthanda umuntu ocwasa abanye abantu ubekholelwa ukuthathela izinqumo ngokuhlanganyela kuboniswane engakholelwa kakhulu ukuthi kuze kufike kuvoteni umntwana wakaphinda angene wangifundisa okukhulu ukuba ngemukele nalabo abangangifuniyo izitha sasikhuluma kakhulu kwenkathi njoba ngisemncane mina ngishiselwa nayo igazi nje uthi hawu ngoba lo sibanibani uthe wathi kweqembu elithize nobani wani usukhuluma kanjani futhi naye dabezitha athi umntwana uNkulunkulu phela usifundise ngentodana kuJesu Kristu ukuthi kufanele sithobeke sibemukele laba bayizitha zethu umntwana wayihambisa esengithuma mathupha njengoba ngisho ukuthi benginjengendodana yakhe umntwana wangethula nkosazane ngobishop abaningi izikhulu eziningi kwenkathi angangitshela ukuthi kanti ufuna ngemphelezelo uye emanxuseni amazwe athi nje wofika la ngesikhathi sekudla kwasekuseni noma ntambama angangitsheli noma ngabe uya ebuhleni enkosini enyazini athi nje angazi ukuthi umkanjani ngifika bese kanti ufuna siye lapho la efuna singiphelezele eyakhona akaze ngimthola umuntu othobeke nohlonipha njengomntwana okaphinda ngene ohlonipha abantu abancane ahlonipha abakhulu ahlonipha abadala ahlonipha abacebile ahlonipha izinkolo zonke kukhona amasonto akhiwe khona izindlu ayisizile umntwazi amasonto esimlekelela kuzo simlekelele kuzo othi engithuma ukuthi sincenca abazosiza uba zakhiwe angelona ibandla lakhe lasesheshi anikele khona izingane engizaziyo imndeni ayeyondla umntwana eminingi eyayikade ikhahlanyezwe udlake emalokishini yebo baba umhlonishwa ihlala la ihlala khona iqashelwe nemizi akhokhe umntwana akhokhe emafletini akhokhe ukudla umntwana akhiphe asayine kusasa noma sheke asayine umntwana eshekebook yakhe ngikhumbula ngolunye usuku nkosazane ebandlela amaluthele emphumulo kugcotshwa abefundisi lini izulu ungakafaka itiyela ufunakala ukuthi manje ke kulungisa umgwaqo ukuthi izohamba kanjani imoto wakhipha ishekebook yakhe umntwana wayisayina lapho on spot ukuba kuqashwe kuthelwe inkwali ukuze ihambe imoto ngikhumbula ngomnye unyaka
Nkosazane sikwadukuza ufaka umkhosi isilo siyobambela kwamashu wafanele umntwana skip ishep wathi mbomvu ufuna ibhasi amabhasi ngoba kuma isilo sifika lapha bengekho abantu ahambani ufuna amabhasi wayesayina isheke lakhe ekhokhela inkampani yamabhasi lapho on sport kuningi engikubonile umntwana angibonise khona ubuntu nokuqotho nokuthembeka nokuhlonipha nokwazisa uNkulunkulu angaze ngimbone umuntu onjengaloya emhlabeni empilweni yami Nkosazana kodwa kulokho okukhulumile ukuthi sami ukhathina sathi sigamba ngaye umjaho lo osundabuze kwawubizwa ngoPrince Mangosuthu ultra marathon lo mjaho sasihlonipha umntwana singumzinyathi ngoba lana emzinyathi uyathi kukhona intaba yasesandlwana kukhona income kukhona indawo yakwaZondi kaBhambatha kaMancinza kulezi indawo kulezimpi zikaZulu nabamhlophe abamangisi namabhulu sayinqobe yamangisi umntwana la esandwa nje ube ngubaba mina engathi angaze ngenze lutho umsebenzi noma ngiyimeya emvoti iminyaka e10 engafiki ukuzongibheka nokungisekela nokusesekela empeleni ngangize ngimcelele ngisha abanye abantu abangekho ekuleyo ndawo mabe becela kimi ukuthi usicele umntwana ngibalekelele ukuba umntwana abuyisa ithemba nokuba bathole abantu okubafanele manje uma ukhuluma ngale ndaba yokuthi umntwana ngimazi kanjani kulomcimbi wokugcina nje ningofakazi nani beindaba ukuthi wafika umntwana walindwa nacela bacela beindaba bonke bemidi ukuthi somlinda umntwana wasuka ekhaya emahlabathini wafika la kithi emzinyathi wazoba isikhulumi sethu sosuku wakhipha futhi nemali enikeza abantu angazi Nkosazana ngithini la emzinyathi ubesithanda kakhulu ngoba emvoti emdlovana kulapho kwagwetshwa khona isilo sasoSuthu isilo uMamonga inkosi uDinuzulu eyagwetshwa khona kanjalo futhi ekuyazi ukuthi ukhokho wakhe isilo ucetshwayo esasihola impi yalwa ngesikhathi sayo impi yayilwela la esandlwana kuyazi ukuthi lapha kwaZondi njoba kwalo impi yamakhanda ngo1906 yayiphathelene nesilo esumkhulu wakhe umntwana isilo uDinuzulu manje ke okunye okuyindaba zekwaye saqala ngo2020 kuMay zu23 sacela kumntwana kwase kusuka lesimo ke seCovid ukuthi sicela ukuba qanje lo masipala omzinyathi sathatha iresolution siwumkhandlu ubize ngePrince Mangosuthu District Municipality wayesethi umntwana usazokhuluma ke nomndeni wakhe sesidluliseleke lokhu nje eqembini lethu esigungweni esikhulu esikholo umhlonishwa uhlabisa omengameli wethu sesidlulisela futhi kwinkosana yomntwana umntwana uzuzifa umntwana maphikelele naba kwabo inkosazana yenkosi umafungwase umntwana Phumzile nomntwana inkosazana yomntwana futhi eyilungu leParliament ekuzolonke umntwana uAngela ukuthi basibone nabazukulu bonke bomntwana lesisinqumo esasenza ngoba sibona ukuthi koba senzi kahle singakuthakaseli umsebenzi womntwana nakho konke amagalelo asifundise ngawo wasithanda wasikhonza namakhosi alapha inkosi yesizwe sakaMazibuko eyisihlalo wendlu yobuholi bomdabu la nenkosi yakwaMajozi eyisela namakhosi onke asemzinyathi akuthokozela lokho kanjalo lobuholi obusinya beqembu likaKhongolose lapha amalungu amadala esisebenze nawo ahloniphekile amanye athi akwazi ukuthi umntwana angahlonishwa kuphela kufanele kulandele imithetho yezinto omazenziwa ngendlela awu Ntombi umntwana wakaphindanga ubeka induku ebandla wasifundisa ukusebenzisana nabantu nokuthanda abantu nokwazisa abantu yebo wayithobekile usifundise Ntombi kuba singabi bakhulu sibe izisebenzi wathi thina la emzinyathi sihlangene sinokhongolose ngoba besinokhongolose nje iqala thina amaqembu amabili
wenza umhlolo umntwana vele wasukumisa uhwip kwakhongolosi uyena manje osengusihlalo ngoba bona babiza ngebhambatha region lokho sithi umzinyathi thina wathi akakhuza amandla emhlanganweni wayesesitshela sihlangene sonke sigcotshwa khona lapha eDandi kwazi kwakabili efika wathi indaba yokubhikishelana eyosiqhudelana sikhuluma into eziningi akufanele wathi yena wakhiwa abaholi umholi umhlonishwa uSemo wasungula ukhongolosi wakhiwa inkosi uAlbert Thuli okuyiyona eyamdodisayo umntwana waphuma ezandleni zabantu abakhulu maye ngichaza ngashona ilanga mangakutshela ifundisa ngifundise ngazo mina nje ngingedwa yebo mhlonishwa ngingedwa akukho usuku engathi mangihlangane naye nemzuzu angangishiye nesifundo kodwa into enkulu enye angifundisa yona ukuthembela kuNkulunkulu noma sihlangane sesiphuma athi lento enizwayo ethi mbovu sewungcwabana ngiyacela ukuthi sesingcwabane ungabi bikho umuntu ongena phakathi kwethu asehlukanisa njalo mase ngiphuma sihlukana abese khuluma lamazwi bese ngiphatheka kabi sengiflathe bese ngifikelwa inyembezi yebo baba umhlonishwa hayi siyezwe impela isikhathi esinzima semanzini ngiyabona nawe ukuthi emotionally imizwa kuyasinka ini ukuthi imbabazane sihambile kodwa nje ke sibonga uNkulunkulu ngeminyaka asiphe yona naye umntwana wakaphinda angene sifisele nje konke okuhle baba phezulu kwa7 years 25 years umbhanzo yebo baba sizobamba lapho ke nje ngenxa yesikhathi isixolisa kakhulu ngokwephula umlomo okamsimo utovele ngesiliwa phakathi kwamangisi namaqada sikonja edukele ezulwini alale kahle okambumbosho omnyama shingizela shimbi yakhe alale kahle wezulela dumobala alale kahle okamamonga bulala qotha imbodo nesisekelo usifuba singukuzingubenya siyobhoka umuntu uyozizwa indaba akalale kahle okamqala ju inkayishana kamenze ephuza umlaza ngameva akalale kahle okabhusho obukhali ubhusha kanayifi umzala wakhe aqala ukusebenza naye ngo54 bakha umkhosi welembe kwaDukuza yonke lemkhosi oyibona iqala umntwana yonke lemizi yenkosi ayakhile ayakhwanga umuntu igodlo lezi zenkosi umdlokombane intule ebande ngodonga kwabheka uZulu bathi uyadela webuthelezi ngokukhuthazela bethu uzothi ngakubusa ngawubalutho kanti lapha ezoba khona inkosi umdlokombane vuka udlaba kwayihlo umntwana uhloniphile inkosazana uhloniphile wafundisa wathatha ifundiso zesilo wayidlulisela esizweni inkosi inibusisa lala kahle shenge mabhangale ngani nabafukazana sihlonona esikhala endlebeni zikabhoda kwaze kwasa lala kahle sibunubunu usungulo lala kahle shenge sokalisa wena wesilo Dabezitha usungulo oluyibunubunu olivinjwa ngapha lishone ngalena isihlono nesikhalela amabhunu emadlebeni kwaze kwaso Foster bethintitha umbukelo kwamanje asinje kequngu ngaseyidolo mangabe sibuya sizobuya ke sesikhulumisana noSimpho wamakhanya onkanise khona lapha endaweni yakhona lapha Olundi ke siza ukuthi khona ke ngabe sekuhamba kanjani asiqu edolo sizobuya noSimpho wamakhanya Merit of my own than Jesus Christ and righteousness. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. Siphinde ke sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele. iSABC njengomsakazelo omphakathi ijube izintatheli zayo ezimkantshubomvu eyifaka phakathi uSimphiwe wakwamakhanya ulapha yake Olundi enyakatho esifundazwe iKwaZulu Natal. Makhanya sikubingelele ohlelweni ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ayi siyabona nezulu lishintshile lapho kuyabanda kuyasho ukuthi akuhambanga nje umntukazana kuhambi iqhawe. Awuke nje ke ulandise umbukele ekhaya ukuthi kwenzekani njengamanje. Sizwile ke nokuthi iyatshalwa imbabazane ngolwesihlanu.
kunjalo noxolo nombukeli wazo izindaba ngalesi sikhathi yangibingelele bese ngiyasho ukuthi kusukela sisitholile izindaba zokukhothama kukamntwana okwaphinda ngene kuselokhu ke kufike njalo izakhamuzi zalapha ondini kanye nabanye ke abantu esingathi ngebaqhamuka ke engxenyeni ezahlukene lapha zesifundazwe kanye neningizimu Afrika ukuzobhonga emswaneni ukuzozwakalisa amazwi abo enduduzo emndenini walapha kwaphinda ngene lapho ke esizinze khona njengezintatheli ze SABC ukuzocoshela ke konke okwenzakalayo ngaphambi kokuthi ke atshalwe umntwana okwaphinda ngene ngawo ke uLesihlanu lo esiya khona la endaweni ke yaso Lundi. Miningi ke noxolo angisho imiyalezo elokhu ingenile kusukela ke kuqhamuke lezi indaba izolo sike saba nethuba lokuthi sixoxisane noDokotela uZola Mkhize oyilungu lesigungu esiphezulu seANC owake phela waba undunankulu waKwaZulu Natal echaza ngomlando wakhe umntwana echaza ngeqhaza lakhe umntwana ekwakheni kabusha ke lesifundazwe kulandela ke izibhelo ezikazake zaba khona phakathi kwamaqembu amabili okuyi-ANC ne-IFP lapha ngeminyaka yo-1980 kuya komnyaka yo-1990. uDokotela uZola Mkhize umchaze ke umntwana njengomuntu obeqotho futhi ephinde ke abe umholi obesebenzele ke isizwe samaZulu ngokukhulu ukuzinikela. Uzokhumbula phela ukuthi ke ube undunankulu wesizwe samaZulu iminyaka eminingi evile ekusempeleni ke kwengamashumi ke amane isikhundla ke lesiyasiphathile kwaze kuba ukuthi ke uyakhothama ke ngawo umgqibelo futhi ke okubalekile mhlambe singakudalula kuleli qophelo noxolo ikhona ukuthi uma sikhuluma ke nendodana yakhe umntwana uZuzifa izolo ukubekile ukuthi yebo mhlambe kungaba khona abangaba nembono ethize ngempilo yakhe umntwana kepha bona njengomndeni baqemeke engeqiwantwala futhi balibonga bayaliqhalalisela kakhulu iqhaza lakhe lokuthi akhe isizwe samaZulu sibumbane futhi nokuthi ke aphinde futhi ke abambe iqhaza ekutheni kutholakala izisombululo ezimweni ke zezimbusazwe ezazilokhu zenzeka lapha esifundazweni kakhulukazi kwaZulu Natal noxolo izwi ke silitholile kuhulumeni wesifundazwe izolo ilona elithi ke umntwana uzokutshalwa ngoLesihlanu lapha undini bese kuthi ke ngoLesithathu kube khona ke inkonzo yesikhumbuzo noxolo. Makhanya ngabe nje obani ongababalula esebefikile bezobhonga emswaneni ngiyakhumbula lapha sibonile ke undunankulu waKwaZulu Natal noMsadube Ncube sabona futhi ke nobuholo ophezulu beNkatha Freedom Party buholwa lapha yana umhlonishwa uhlabisa sabona kanjalo nomkhuleko hleko ngabe ibapha abanye mhlawumbe abaholi abaqavile sebeka bafika ukuzobhonga emswaneni. Noxolo ngikhuluma ngabaholi bamaqembu ezombusazwe ahlukahlukene soqala ke ngeqembu lakhe umntwana iNkatha Freedom Party beliholwa uyena umnomzana uhlabisa kanjalo nosihlalo ke walo iqembu lapha esifundazweni umnomzana uThami Ntuli balokho befike njalo lapha ekhaya kwaphinda ngene ukuzohlanganisa ke yonke imbono esingathi ke nomndeni malungana ke nezinhlelo zokutshalwa ke kwakhe umntwana izolo njengoba ngishilo ukuthi ke kufike abaholi besigungu esiphezulu lapha esifundazweni beANC beholwa usihlalo wabo umnomzana uSiboniso Duma ukuzozwakalisa ke nabo amazwi enduduzo emndenini bebekhona ke futhi nabaholi beqembu iAction SA kanjalo noNFP bake bafika ke nabo ukuzozwakalisa ke amazwi enduduzo abo kepha ngaphezulu nje kwabaholi bezombusazwe noxolo bekukhona esingathi ke ayilabo abeseka iqembu iIFP belokhu befika ke ngobuningi babo becula behlabelela ukuzohlonipha uShenge behlonipha ke iqhaza lakhe uShenge alubambile ikakhulukazi kwezombusazwe nangaphandle kwalokho futhi singakubalula ukuthi namabutho abelokhu efika lapha ke undini ukuzohlabelela ke futhi ezwakalise ke ukuhalalisela uTusa iqhaza lakhe umntwana okwaphinda ngene ekubambeni ke iqhaza ekutheni ke kusungule kuphinde ke futhi kubumbane isizwe samaZulu sonkana sikuye sakhuluma ke nebamba bukhosi lakhona lapha kwaShenge izolo lakubeka kwacaca ukuthi uZulu uqemeke engeqiwantwala futhi kuzothatha ke isikhathi ukuthi bakwazi ukwamukela lokho okwenzekile ngoba phela umntwana singathi ke usebenze ngaphansi kwamakhosi amathathu alapha kwaZulu kuze kuba ke ukuthi uyadlula emhlabeni nje bekusanda kubekwa ngokusemthethweni inkosi uMisuzulu kaZwelithini noxolo.
Ithini nje emakhanya mhlawumbe imbono ke yabaholi ababaqavile abalokhu befika nje bezobhonga emsoneni ingabe bona baphefumula bathi umuzwa wabunjani nje? Okuqala nje mhlambe noqolo asikubalule ukuthi noma ngabe umuphi umholi kuliphi izinga mangabe sekushaya isikhathi sokuthi kubhekwe umlando wakhe kuye kube khona labo abangeke bambone njengomuntu obeqotho bese kuba khona futhi labo ababembona njengomuntu oqotho imbono ke iyahluka noma ke futhi ubheka ukuphawula nje kwabantu einkundleni zokuxhumana kukhona labo abambona njengeqhawe bese kuba khona labo abangamboni ke njengeqhawe kepha kulabo baholi abasingathi ke bafike lapha kwaphindangena abalokhu beqhubekile ukufika lapha kwaphindangena uLonde balokhu besho njalo ukuthi impela iningizimu Afrika igqemeke ingozi engeqiwantwala ngoba phela ke umntwana kwaphindangene bathi akusophinde kube khona ofana naye ikakhulukazi ngeqhaza libambile ekuzameni ukuletha uzinzo nokuthula lapha esifundazweni kwaZulu-Natal futhi ke phela uzokhumbula ukuthi iqembu iNkatha Freedom Party lake laba ke nethuba lokuphatha ke lesifundazwe udokotela uZwele Mkhize ukubalulile ukuthi umntwana ke wasebenza ngokukhulu ukuzikhandla ekuqinisekiseni ukuthi indawo ke ziyathola ke izidingo zomphakathi nokuthuthukiswa uzokhumbula futhi ke phela ukuthi umntwana nanoma isiphi isikhathi ke ithuba belithola ubehlezi ke ekugxeka ukukhwatshaniswa nokutshontshwa ke kwemali yezakhamuzi lapha eNingizimu Afrika ethi uhulumeni kumele enze umsebenzi wakhe lo wokuhlinzeka ngezidingo zomphakathi kepha kulwisane kakhulu nesihlava sokwebiwa kwemali lokho esingathi ngolimi lwasemzini ke i-corruption noxolo. Sasiphetha nje ke Simphiwe lolu daba selehehe ngisho phela nabe indaba abavela ngaphandle kwezwe. Engabe nje kuthini kini njengeintatheli ukuthi nicoshele ngalokhu ukukhothama kwembabazane? Uma ngabe ubheka esingathi ke inani labantu abalokhu befike njalo la noxolo ukuzothamela ke konke okwenzakala la asingasho nje ngaphandle kokunanaza ukuthi bekuyinto elindelekile uma ubheka ke umntwana izinga abesekulona empilweni nokuthi ke umlando wakhe uthini eNingizimu Afrika esifundazweni kwaZulu-Natal esizweni samaZulu sonkana uzokubona kucace ukuthi cha umntwana bekufanele impela ukuthi ke uma ngabe sekwenzeka isimo sikanje kuba ukuthi bonke abantu bayafisa ukuvela la nokuzobona ukuzwela ngawabo ukuthi kahle ikuphi abantu abakhulumayo ngaye umntwana ngeqhaza lakhe ngoba ngishilo ngaphambileni ukuthi nanoma umuphi umholi uma sekushaya isikhathi sokuthi adlule emhlabeni iba khona imbono kepha futhi iyahluka kepha esingakusho ngaphandle kokunanaza ukuthi labo abalokhu befike la ekhaya kwaphindangene bazwakalisa ke ukubonga futhi bazwakalisa ke ukujaba nokudangala ngemuva ke kokukhothama kwakho umntwana kwaphindangene noxolo. Sibonga kakhulu ke emakhanya ngesikhathi sakho nje niqhubeke nokucoshela sizolokhu sicosha nje sibuyela kini isiza ukuthi sekuyikupho sekwenzeka sibonga kakhulu ngesikhathi senu lo mbukeli bekuSimphiwe emakhanya oyintatheli indaba zalapha SABC yena kunkanise lapha ya olundi lapha khona le enkonjeni kwaphindangene njengamanje ke mbukeli asithi nje ke quke sibheke isimo sezulu ukuthi sime kanjani.
mbukeli siligoqa kanjalo ke uhlelo lwethu ekhaya jikelele. Uhlelo lolu besikhuthulela lona bukhoma sise studio 12 ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Kanti ke sisike saxoxana okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uAfrika Zulu kanye noSiboniso Duma we-ANC KwaZulu-Natal. Kholosa nawe uxoxisane nabathile. Ewe siyaxoxisana kaloku naye unjengele ubantu olomisa saxoxisana kwakhona nayo kaloku inkosi uZwelivelile kaMandela sixelela banzi ngendima ethe yadlalwa ngumntwana okwaphinda ngene ndiyatsho mbukeli ndithi hayi masimkhulule utata omkhulu ahambe ugqatso ulufezile umbuzo ngokuba wena mbukeli lonto uyenzayo ingaba mhlawumbe ngeyiphi ilegacy oyenzelayo for ubomi bakho kuba ngenene sihamba indlela eqikiweyo. Zikhona kholosa ke nezintatheli ze-SABC einkanise lapha olundu ucoshela ngalolu daba ezilokhu nje zihamba zisitshela ngosekwenzeka ngaleso sikhathi sibonga kakhulu babukeli ngesikhathi senu sethembeka ukuthi nizoba nosuku oluhle ke futhi going forward sikhona ke futhi kusasa ngesikhathi esifanayo siyabuyela ekhaya jikelele kuze kube ngokuzayo kamnandi waqopheka kabana wacisha nomphela solika Mthaniya waqhufuka wawa ndlunkulu unqolobane enkombandlela yomlando wakho iweleziko lokufa uwile umuntu omkhulu wathula umlomo ongathethi imanga sadla besikhomba unqo ngiyathuka osimiya yomlando wobukhosi bakwaZulu shwele lalani ngenxa ibikhothema inkombandlela yakho nokho uyibekile into kwebandla lala ngoxolo mbabazana emahaqe haqa amadoda kwaze kwasengabulela umthongo wakuqa kuzibethibela abakwamadakaduna useshwele seqamlingwana beyilinge ngoba belinga abasemvathu phumula mmemezi kaZulu ememeza amajaji bevele eningizimu nasenyakatho umnyikisi wentaba ezilikhulu unyikisi ikodla nkomo kwazi kwazamazama ingome yibinda wena wenkosi shenge mnyamana kanqengelele ndlelandle uzube lidlo selihle